mbukelo wami lapha ekhaya ngiyabonga bantu baseThekwini siyabonga lapha eThekwini bengiseThekwini eDurban Station simbonele uNkulunkulu enze imangaliso ephilisa abantu sibonile kuvuleka izithunywa sibonile kuvuleka amaphupho yonke into abantu ngilindela ubufakazi lapha eThekwini sanibona Durban bekugcwele inkumbi zabantu lapha ya bekugcwele inkumbi zizobona umprofeti obuyashisa impepho umprofeti osebenza ngobizo ngivula umsamo wakho ngithi mina mabevalile abathakathi noma kuthiwa bavala ungakazalwa bavalwe emanxiweni ngiyavula mina ngisebenza ngesiphiwo mina lento engiyenza la angifundelanga ngayiphiwa amadlozi amathonga wami mangikhuluma ngedlozi ngiunderstand khona abantu njengamanje abacasukayo abanga understand imfihlo kaNkulunkulu if uNkulunkulu bekangenami ngeke babonge abantu ngaba akekho umuntu ophilayo okhomba ukuthi uNkulunkulu usebenza ngendlela nina niyamkala uJehova ukuthi kumele asebenze kanjani uNkulunkulu akakalwa ngoba uJehova usebenza ngendlela yakhe kamoya emfihlakalweni zule emfihlakalo simbiza ngemfihlakalo nasi simemezelo bantu baseThekwini siyabonga ngiyabuya lapha eDurban ngizwile ukuthi niyangidinga lapha eDurban ngizofika lapho ngifuna ukuvula ioffice lapho eDurban le washo zini nizoyithola eduzane umprofeti usahlela nasi simemezelo esiphuthumayo Bergville bantu base Bergville hey Dr X prophet wabantu nogwaja kagesi ke lo umenzi wezinto zenzeka umavula kuvaliwe Bergville sengikhona lapha eBergville ngizobe ngilapha eBergville ngomhla ka2 November ngiza lapho eBergville Sport Complex Bergville Sport Complex edrobheni phakathi eBergville inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho inkonzo yokuvula kwenhlanhla yakho yazi ukuthi uma isidalwa sakho singekho kuwe inhlanhla yakho iseceleni ngithi mina ngizokhophula isidalwa sakho lapho eBergville Dr X usethelekile unogwaja kagesi ekseni ngo9 imoto zomprofeti zobe sezikhona eBergville Sport Complex ngomhla ka2 November kuseni abaphuma abantu komnambithi abaphuma kweSikhotha abaphuma abantu koFree State abaphuma abantu eDurban abaphuma all over kwaZulu Natal ngizobe ngilapha mbukeli wami inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho nokubuyiswa kwenhlanhla yakho yazi ukuthi idalwa zakho maze ngeke eduze kwakho hey ake ngitshela imfihlakalo abantu mabefuna ukuqeda ngomuzi ukuthi abantu abaphuma ekhaya egcekeni babe nothing babe yinto engagani yinto engaganwa yinto engenamoto yinto ehluphekayo bathwebula umsamo khona lento okuthiwa ukuphehlwa kwamanzi amnyama kukhona noma bangakuphika abanye kukhona baningi abantu into zabo ayivalekile kumnyama bayawudla umuthi abaphuma hayi ukuthi umuthi awusebenzi khona izinto ezidinga umuthi khona izinto ezidinga indoda ephiwe uNkulunkulu ephiwe ngoAfrika ngithi mina abantu bathwebula umsamo abanye baye lapha emathuneni bafike bavala kunabantu njengamanje abangaphuphi abalala ubuthongo obokufa yingakho baba wami kamoya inkosi yamaNazaretha la ngizalwa khona kwaShembe ebuhleni ithi inkosi yamaNazaretha boyiphatha kahle indlulela kuyo ukuze uNkulunkulu wakho angacasuki angadikibali ukuza kuwe ngephupho kusho ukuthi mawulala umbhede wakho kumele ungabi namanyala ungalali noma ubani ungalali namantombazana ungahamba ulala nabafana ziphathe kahle ngoba ebusuku kunezidalwa zakho kumele ifike ngithi mina inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho inkonzo yokubuyisa kwenhlanhla yakho wena ozobukhona lapha eBergville ngicela ungiphathele imbewu yakho ka 400 rand ngizokunikeza nansi insebenzo kulo 400 rand ngizokunika nansi insebenzo kulo 400 rand ngithi mina wena ozobukhona lapha ngicela ukuthi ufike ungazibambeleli awusaphuphi ingane zakhe ayisebenzi
uneyingane ezidla idakamizwa ezihleze iprotein njengamanje, uneyingane ezidla uwunga, ezinye zaza wazi ukuthi kunakelephi. Mhlawumbe ingane ilento eyiyona nje ishawa umsamo. Kukhona abantu abenza izinto abantwana nize nithi baloyiwe kanti indlela abazaleke ngayo. Bathola iziqalekiso zabazali. Ziningi izinto, kunabantwana abangazazi ibongo zabo, kunabantwana abangahlawulwanga, kunabantu abakhulele izibongo nokungezona abantwana. Lo mntwana akanaso isidalwa esiqondile. Ngithi mina phuthuma lapha, ngicela ungiphathele imbewu yakho ka 400 rand. So besikhuphula isidalwa sakho, kuzovuleka amaphupho, kuzovuleka izinto zakho. Ngithi mina ngo9 ngizobe ngiphethe lonke ithuluzi, intambo, yonke into, insebenzo kaMprophetic izobe ikhona. Ngineziwasho. Ungakhohle ukuthi wavalwa umuntu. Kwaphuma umuntu wabheka eSwaziland, kwaphuma umuntu wabheka kwaMhlaba yalingana. Omunye wathatha umhlabathi wasegcekeni wathi la oyophuma la akasoze aphumelele. Yazi ukuthi wavalwa umuntu uyovula umuntu. Mabaphume bonke abantu ngizobe ngiphethe amakhandlela, ngizobe ngiphethe zonke iwasho. Abaphuma abantu eBergville Sport Complex ngo9 ekuseni ngomgqibelo. Umprofeti bantu baseBergville kade ningidinga. Bantu baseBergville Complex ngizobe ngilapha edrobheni phakathi eBergville ngo9 ekuseni kuze kushaya 6 ntambama. Umprofeti ezoqaqa amafindo aboshwa. Ngithi mina fona njengamanje nanka amafoni ehla ku television. Fona njengamanje ufuna ulwazi. Wena ozobe ukhona eBergville ngithi akusale inja nekati kuphela. Nogwaja kagesi lo. Ngishaya inja kuvela umnikazi wayo. Ngibamba ikati kuvela umnikazi wayo. Mawuthumele otokolosha abawu5 kimi, ngibamba abawu4. Bese ngithi oyedwa akazokutshela ukuthi kuyabheda abafowethu babanjiwe. Ngithi kuzokwenzeka. Bergville ngizobe ngithandazela. Ngifuna onengane edla idakamizwe ephuza utshwala edla ama drugs uphatha impahla zayo. Ngifuna wena ongathola imisebenzi uphatha isitifiketi ID yakho. Ngithi asidibana khona Bergville Sport Complex ngomhla ka2 November. Prophet wabantu lo Dr. X. Every Sunday siyakhonza uyamthola umprofeti 500 rand 1-on-1 azoqaqa izinto zakho. Every Thursday njalo ngolesine umprofeti uyatholakala futhi 1-on-1. Ngithi mina fona njengamanje iwasho siyakuthumelela. Iwasho order ngabe use Eastern Cape baya order abantu sinamavimba moya. Ngizobe ngiphethe yonke inhlobo yiwasho lapha eBergville. Ngizobe ngikhuphula izithunywa zakho. Ngithi ngifuna wena mfundisi. Awubheka umfundisi ucela ilift njengamanje awunamoto. Mfundisi kade waqala ukuba umfundisi, uyaliftwa amalunga eba woza na uzophatha ikhiye njengomprofeti. Yabo nje bangilapha nje ngigibela imoto engithandayo, ngidla ukudla engithandayo. Ngithi mina woza la umprofeti nginenhlanhla mina. Woza ngizoqaqa inhlanhla yakho. Mawufika mfundisi ushumayeza abantu abawu4 uzuphethwe istress. Ulale bandleni, lale epulpit umfundisi ubhora ukuthi unabantu abawu4 woza ngizovula. Uyisangoma, uyinyanga, umthandazi, indomba yakho seyilela umhlabathi. Awuboni lutho noma ulele ebusuku. Ngithi woza ngizobe ngikhuphula inhlanhla. Ngifuna bonke abathandazi wonke inhlobo yomfundisi ngomhla ka2 November. Abaphele bonke abantu lapha ya eBergville Sport Complex. Phatha imbewu yakho ka 400 rand. Kulo 400 rand ngizokunikeza nansi insebenzo ezokuvula, ngichazele le insebenzo lo izokuvula iqaqe. Abaphuma bonke abantu Bergville namaphethela, abaphuma abantu koNewcastle, abaphuma abantu eMnambithi, abaphuma eMoy River, abaphuma eDurban, abaphuma eFried, abaphuma zonke indawo. Ngizoyikhipha lento abakufake yona. Ngizoqaqa mina. Ungibona ngila kwakhuphuka isidalwa. Ungibona namhlanje ngishoti ngalutha isidalo. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibosise. Modimo anihlole nonofathi. God bless you. Ngiyangithanda nonke. Kuhle ukulalela. Very good to listen. Uma ufuna ukuphumelela ke la phambi If you komprofeti want a success with the prophet, uyalalela. you must listen.
umthakathi uma ephuma efuna ukuyovala umuzi wakini Go there. noma To ezonivala practice ekhaya a ukuthi nonke witchcraft at ningaphumeleli home. No one must succeed at home. uyayahambe lo mthakathi aye kumuntu One will go to the voodooist. afika amnikeze izinto alalele One will listen and take instructions. ukuthi lezi zinto uzoyisebenzisa kanjani Get some directions how to utilize them. ulalela izwi A word, alalele imigomo rules, noma ngabe inyanga mthakathi even the wishes themselves. ngoba sikhona inyanga There are mthakathi some wishes. kukhona abantu phakathi There kwenu are people among you. izinto zabe Their ezimnyama matters are dark. abanye bavaliwe Some of them are locked. kwalandwa izinto They eSwaziland collected jujus from kwalanda Swaziland. izinto They eMalawi collected voodoos from kwalanda izinto Malawi. kwaMhlabi yalingana Mhlabi yalingana, they collected the kuzovalwa juju nini to ekhaya lock your home there. ukuthi wonke umuntu Everyone ozalwa kuleli khaya given birth within the family. wonke umuntu angaphumeleli One, you must not succeed, all of you. kukhona abanye phakathi kwenu People abakhona among you, they are present. khona amadoda akhona la phakathi Gentlemen are present. They ayasebenza are working. kodwa wona mali They don't have money. awukho umuzi There is no homestead. akho makoti There is no bride. abanye bayaguga People are carrying all. abanye baphethe omashonisa Loan sharks and all. abazi ukuthi konakele No, iphi what went wrong? What transpired? we mama Mother, ngabe ungibona namhlanje as you can see the prophet today, ngiganiwe futhi nginonkosikazi with a legitimate wife. abathu bangibhekile abantu Look at the viewers, wherever you are. angijoli I futhi don't have a side chick. abanye abefundisi bayasaba ukuthi Pastors are afraid. abajoli ngoba bayajola Because they are balala namantombazane emasontweni Even females balala in the nabafazi church. babantu emasontweni There within the church. angijoli I don't have a- nginonkosikazi I've got a legitimate wife. nasekhaya bangibhekile Viewers at home. kukhona abavukile lapho Facebook Facebook. lento engishoyo What the prophet is saying, angijoli I don't have a side chick. ngoba nakho ukuhamba ulala kuyingozi Fornication is very dangerous. khona abantu abahamba belala You are nje fornicators. belala nawo wonke All amantombazane the females. awazi nokuthi sikhiphe izise How ingaki many terminations awazi they have nokuthi done? ikhiphe How nini many went to awazi the nokuthi family? sishonelwe ama-boyfriend angaki Died within her life. ziphi ithunywa zakho Where are your messages? iphi inhlanhla Where yakho is your ma love? uhamba You are ulala a fornicator. You are permitting Quiska. sebenza moya Holy Spirit, accomplish the I mission know. now. Yes, ngiyazi I'm aware. kukhona abanye abazongilandela bezegoli ngoba bakhona abantu abasuka la eThekwini baye eGoli abangasaphele eGoli othi mina ngafika ngaguqa ngacela kumprofeti From the prophet, zavuleka izinto my matters now are unleashed. kufika omunye umama lapha eGoli The woman arrived, Jobek. uthi lo mama mntanami The woman umprofeti said, kid of my umama mdala prophet is an elder. uthi kunenkinga I've got a problem. ngithenga ukudla kuphele I manje buy food and it perishes. uthi abantwana bami abasebenzi bafundile baba Yet they are educated. uthi sengihambe yonke indawo Pillar to post. njengoba naphakathi So kwenu among you as kukhona sebehambe yonke indawo abanye bayidlile imithi abanye abasakholwa enhlizweni don't believe within their hearts. uthi sengikhathele I'm tired and uthi ngithe exhausted. mangivula itelevision Mabona kude. uthi ngasho I said, kwakhona into eshoyo enhlizweni yathi nanga umuntu This ozongisiza is a person to deliver me. kanti sekukhuluma ithonga lakhe The ancestor spoke. laba bantu enithi amadimoni People who call them principalities. awubheke namhlanje njani Today, how ma-afrika are you Africans? ziphi iy'nkomo zokhokho Where are bakho the livestock of your Uphi predecessors? umhlaba wakho? Where is the land of your Ningama-slaves. predecessors? Izigqili uqobo ningamagqila lwabo. nizigqila ezweni lenu Slaves on your land.
abezizwe bagibela lapha Foreigners ekweni have taken over you. ingoba nisuke Because you kwi-foundation are uprooted from your foundations. nabulawa You are spiritual killed emoyeni. nabulawa spiritual Destroyed in the spirit. kwathiwa ningasaguqi Do not kneel. labe guqa khona okhokho benu Altars of namhlanje anilanhlanhla today are looking like this. ingane itholela abantwana endlini amadoda wagandwa ayaguga awunamuzi namanje uphethwa ikhanda leyikweleti Take off a crown. omashonisi Credits, loan sharks, and money lenders. hayi soyilungisa lento thina We will rectify it. masilungise baba Let us masilungise rectify, masilungise brother. lento masilungise Let us rectify. namhlanje mayilunga lento Let it be rectified. amselanga ukuzodlala I did la not come here for entertainment. mhlawumbe ujwayela abaprofethi abadlalayo For to come and crack jokes. amselanga ukuzodlala la ngizolwa impi la And the warfare that I'm nalesiphiwa bakuvalile sakho wahamba wayothwasa ugobela waganga ngawo ngizosibuyisa mina ethuni Messenger. isonjalo ekababa ongizalayo The hymn of the lapha ebuhleni unyazi lwezulu the Lord unyazi ngabusiswa mina uthingo I lenkosazana was ordained by the Lord. ekuthuthukeni lwangibeka isandla la kwamangala bonke abantu wobuza umfundisi ukhaya ubuze egoli ngabe kwisandla la yathi inkosi yamaNazaretha ngiyakubusisa uthingo lenkosazana yathi lo bonke abayofika kuwena uyothi inkosi babusise bayothola yonke into abayidingayo Everything that they need, things that they desire for, ingakho lento yami they ingaphuphi cannot expire. ngoba nala ngabusa khona noshembe ngaphuphi The Lord as well cannot expire. Ushembe. khona abanye phakathi Some kwenu people are not abavalwe indlela abakhule ngayo into zababaphumeleli kubheda ibongo abanye abahlawulwanga abanye abazali babazange bashada noma ethatha impepho eyemsamo akazi nokuthi kumele aqalephi where to begin from. uthi lo mama The woman said, baba ingane zami "Father, my ayisebenzi children are unemployed. ngisuka lapha kwaZulu I Natal come from KZN. uthi ngithema ngibona itelevision So mabona good. ngoba khona abantu People abanenhlanga that are very fortunate. abathi bangabona bese ithonga likhuluma enhlizweni kanti sekukhuluma ithonga uzwevuma kuwe engathi ungeza kanti akuwa kuwena sekuvuma isidalwa sakini ukuthi uzofika la khona khona umprofeti hey sebenza moya Has accomplished the mission. uthi lo mama The woman said, ngiyakuthenga ukudla I buy food. kuphela manje Perishes. izingane zami My children ayisebenzi are unemployed. kumnyama ekhaya Very umprofeti dark at home, prophet. ngase ngithi I asithandaze said, let's pray, mommy. ngase ngibamba inkemba I yami have my nansi soul. That's my soul. yasentabeni From the mountain. engabuye Not eNigeria from Nigeria. ebuye entabeni It's from the mountain. la khona kwathiwa ngihambe naleya I was nkemba going to go with ngentabeni the mountain with a sword. ngayikhonjiswa kwathiwa inje leya nkemba Revealed to the leya prophet. nkemba uyoyibeka kumuntu aphile leya nkemba uyoyibeka phezu ekhanda lomuntu kuyovuleka izinto njengoba uyibona ihlezi ngase ngiyibambe inkemba I held it akumnandi mawuphiwe very uNkulunkulu well if you are angikhulumi gifted. mina ngeBible Not school talking about theology school.
even ngisho ubaba ongizala my ngokamoya spiritual father, umqali wendlela the founder of the Nazarite, akazange ayifundele did lento not get a training for theology. mafika abaprofeti The abamnyama prophets of the abanjengani niyabathuka nithi bathwele mafika bezizwe foreigners namanje right now. Nkosi yamaNazaretha The Lord ikhona of the Nazarite is kodwa khona present. abangakaze baye People have kuyona never been abathi there. umuntu They say it's a human namanje being. abanye basasho nakimi bathi ngumuntu The prophet is Abanye the ubezwa one, kahle. people say to the prophet, bathi uxaba ngoba esiza abantu Dr. X ebasiza kangaka is helping them. bethola imoto They get bethola vehicles, imali they got uthwele money. He's a Lalela. ritualist. Listen, bangithwele if I'm an occultist, awuyingani nawe uyothola la kuthola khona Get yourself initiated. awuyifundini kanti wena imali Come, you don't want hamba uyothola wathola khona uDr X yourself initiated. ngabusiswa God bless. ayiphuphi futhi lento This thing cannot get unbalanced. ngoba nale yasebuhleni ayiphuphi There, ebuhleni cannot Namanje isamili balance. sasekhona. It's still operational. I don't care Anginandi. angikhulumi ngendaba yesonto Speak la about church, a certain ngoba place. kungenzeka ukuthi usesontweni ubulawa indlala unazi ivatho zakho Don't have your uniform. uNkulunkulu akalandaba nani uniform yakho ngoba noma ungayigqoka You can put it on. inhliziyo yakho Your heart. injani How is your heart? uthi lo mama mntanami The woman said, my child, ngase ngithi asiguqe I ma said, let us kneel, mommy. ngabamba inkemba yami I held my saw. ngathi I njengamanje said, right now, ngiya ekhaya lakho I'm mama going at home where you come from. ngahamba ngashona khona I went straight in spirit. ngathumela isithunywa I sent a message. sithe sisaguqile Still busy praying. yakhala ifoni yalo The mama phone rang, yathi kri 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 rang. wathi uthi uyayiye ngathi mami ansi Pendule, mommy. uJehova uyaphila God is alive. uma ethi uyayi-anti ifoni Try, pendule. iy'ngane y'banga umsindo There was a noise yeyi at mama home. konakele la Mother, konakele something mama is very konakele bad. Mother, uthi mama kwenzenjani Oh, what transpired? uthi mama Mother, sithe sihlezi we edining sat room down at dining room. ekamelweni lakho Endaweni yakho la ulala where you khona are sleeping. kwaphuma indoda A man from the esingayiqondi corner. ukuthi indoda The man is enjani like an evil mase sithi creature. siyayibheka Try to look hayi at khona you. kuyena umuntu kahle le Not an ordinary uthi lo human muntu being. uphumile A person from the wabaleka bedroom. He went wayongena away. kwamakhelwane To the neighborhood. obhasobha Be umakhelwane careful wakho of your neighbors. abantu babanjwe They are held izinto ezithile by certain things. nezinto ezenzakala Things emndenini that took place within the family. nokuzaleka The kwabo man in which you are given birth. nomsamo wakho Your altar there. negceke lakho The yard there. bathatha They umhlabathi took a saw bayokusebenza to practice witchcraft with it. ake ngikutshele Let me inform you. kufika enye indoda The gentleman arrived. kufika enye indoda kula maviki Another man. aphelile egoli Some yaguqa few weeks, he knelt down. ethi awu baba He said, Father, yonke into benginayo I used to be well off. bengineyimoto Some vehicles, uthi bengihamba ngeLand Cruiser a luxury vehicle called Land imoto Cruiser. enkulu baba A picker. uthi baba kuphele konke Everything is finished. uthi njengoba ngiguqile Yes, I'm kneeling down. nale The mali money that I have, engiyiphethe that ku-1 on 1 one-on-one consultation, nayo ngiyibolekile borrowed. ngoba ngithe mangibheka I observed. wavuma enhlizweni yami My heart uthi was nangu willing. umuntu There ongangisiza is a person who can deliver me. uthi baba He said, Father, okunye ngibonile the other thing I've ngase observed ngathi mangilele ebusuku during my sleep, ngase ngakuphupha I dreamt about you. kwathiwa ngize I'm kuwe instructed to come to ngikubonile you. I saw ku-television you too. kodwa ngize ngakuphupha I dreamt about you as well. ngithe mina uma ungasaphuphi I said, if you don't dream anymore,
unjengomuntu ofile You are like a deceased person. wonke umuntu okhona Everyone is present. mayelele ebusuku One is sleeping at night. kumele aphuphe You have to dream. iphupho A dream kumele likhumbule must be ekuseni recallable in the next morning. ithi le ndoda baba The man said, Father, ngicela ukusho let me utter it. ukuthi njengoba ngila As I'm here, ngiphinde ngaphupha kubani ubaba umkhulu I dreamt about my grandfather, ozala ubaba paternal. uthi baba He said, Father, ngakhulela esibongweni ekhaya komama I grew up on my ngithe mother's side. ngaba right I saying, okay. ngayiphumela I just left ngoba them sengazi isibongo because sikababa I knew my biological ngakha father's name. umuzi I constructed the house. ngawubiza ngesibongo I sikababa used the father's kanti name. ubaba ngazange enze lutho Did not pay anything. basobhu msamo Be careful of the sanctuary. uthi baba ngithengilele Says ebusuku during my wafika sleep, umkhulu the predecessor ozala came, ubaba. who's paternal. Wathi, "Lalela la." He said, listen here. inkinga yakho Your problem is lezi izinto obunazo whatever you possessed zithathwe yithi are taken away by us. ngoba wena ubiza Because isibongo sethu We are utilizing the wrong kanti wena kumele name. ubiza isibongo sikama wakho You must utilize ngoba your awenzelwanga mother's name. lutho No payments are done. ngapha for you. ngakithi On our yithina side. sithatha yonke lento We took everything from you. basobhu msamo Be careful of the altar. Listen, ithunywa yikhona messengers are praying. indaba wena ushoda You are ngolwazi running short of knowledge. wena awuhambi You wedwa are not alone. kukhona abanye phakathi There wenu are people ungabe among kade you bafa would be dead long time abanye ago. basinde Some are ey'bhanini saying on gunshots, abanye basinde some are ICU saying intensive care abanye unit. basinde umuthi Some are usudwetshiwe saying, hayi the ngoba sons ubezosinda one was not going to make it. zithunywa zakini ngoba khona Messengers. izinto okusamele uzenze emndenini wakini Things that are still outstanding to be performed at home. ake ngikutshele Let me tell. laba Listen, abasempumalanga they come from Impula. babuye kuphi nendawo empumalanga Where about? NL's place. ya njengoba bela Yes, they are here. balale They ehotela are sleeping nomndeni on the lodge wabo bala hotel. They are here. basuka They're empumalanga from Impumalanga province. lapho engihamba khona Whatever abasaphili evangelist, they always go with the prophet. uthi lo baba The father said, uthi baba umprofeti said, Father prophet, safika we singenalutho came here in the state of indignity. uthi izinto zazimnyama Matters were very dark. akubona bodwa lapha Not only engibaphakamisana them. Not only them. njengoba ubabona bahamba As you can see, basuke empumalanga they come from Mpumalanga beze la province. enkonzweni They came to mabeqeda the bayahamba service futhi From here, ngoba they are bayazi khona They into know. abayilandile They are after something here. uka afike ephethe One will 30,000 call. Amashumi amathathu. athi baba uqeda kufika nayo kuleza nje athi baba nawu 30,000 30,000. afike ephethe 10,000 10,000 is a piece of token. angazi bangaka ukuthi How many are malini they? How much is it? lala wafika kumnyama It was njengoba very nawe dark when he kumnyama came. naseyinganeni It's dark zakho to your children kumnyama as well. It's dark here. wabusiswa He got blessed. He walalela complied. ngoba into ebalulekile What is important ukulalela is to do what you are told. imfundiso The doctrine engizokutshela zona the prophet nengizitshela that zona I'm informing you uma about it. ulalela If you are nokulalela listening, izwi the likajehova word of God, unkulunkulu wakho your God, uyobusiswa you will be blessed. wena nomndeni wakho You and your family. ekulaleli kwakho During your slumber. ekuvukeni kwakho When you are walking there, you uyobusiswa will be blessed. ubehambile kwenza They umsebenzi went to perform a ritual. wafona kimi ngathi He phoned the yenza prophet. ngambusisa and gave him a ngoba go-ahead, anginalo blessed him. ilungelo I don't lokuthi have the ngiye right emsamo to wakubo go to your altar. I'm not allowed. ngoba idalwa zakuba zingazi Ancestors, zazi they don't know yena the they don't angikwazi know him. ukukhuluma nezithunywa No zakuba way emsamo I can speak on your behalf. It's impossible. ake ngitshele ke namhlanje Let me njengoba tell you ekhona today is present. uNkulunkulu God, ngokufika kwakhe
for his coming. ekholwa He believed namhlanje today. unama truck He's got horses. Awu 17. Ishumi nesikhombisa. uzokutshela athi ngafika kungenalutho kumnyama namhlanje Very bad. unama today. truck ahamba He's lindawo got, 17 ishumi nesikhombisa of horse and trailers. unkosikazi wakhe The wife, uhamba ngemoto naye ukade kumthengela imoto entsha They purchased a brand new vehicle for the wife. laba ngihlala ngibakhulekisa I'm njalo praying la with them always. ngithi inkosi I say, Lord, ayibavikele let him protect them. baba ngiyabonga Thank you, Father. awuthi ngikhiphe ezami futhi ngikubhasele Let me put some more. hayi la wakhe abuya eNigeria wabuya from eNigeria la other wakhe countries. The oil here is not from anywhere. amafutha lawo Ordinary oil. hlala wena Relax. abathakathi nabo balanda so izinto sorry, nawe they're kumele collecting uthole juju. izinto You must get things zikamprofethi zizokuvula nento to reverse the spells of the Of the sorcerers. ayivulwe inhlanhla zenu Your luckies must be released. uqeda kubuya kuyokwenza umsebenzi You wakhile went to perform wenza yonke a into ritual. He last constructed week a home. Sometimes ngoba you- ngithi mangikunikeza umsebenzi bese ngithi business. go back home Phinde ekhaya. hamba ulungisa izinto Go zakini into whatever hamba ulungisa is happening. amaqala All kini the ritual hamba ulungisa rituals. amaqala kini things at home. some rituals must be performed. hayi udla imali nekhawundani Do not squander your money with mistresses. hayi ube inyoni You're like a bad person, simpleton. uNkulunkulu Oh, nonke akanibusise bless abundantly. uhambo enulithathile The journey, trip, akanivikele uma let it senibuyela be emuva protective, even if you're going home. akhulise umsebenzi wenu Let him expand your business. ahlakaza izitha Scatter your enemies. nonke All of akanibusise you. Let him bless you. akube khona ukukhanya Let there be light. nonke niphumelele You must succeed, all of you. ingelosi yami The angel of a prophet. Mayibe nani ubusuku Let it be nemini. your day and night here. inivikele Let it protect you. izithunywa zenu Messengers of yours. enamandla phambi kwenu Very powerful in the presence. Mazinivikele. Let them protect you as well. ngithi kulo msebenzi Your owenzayo business. izitha ishabalala Enemies must perish. zonke iy'ntshaba All zenu your enemies. mayigujele umgodi ongenamkhawulo Go to the abyss. mazingene Let them phakathi get accommodated there. ashaye inkosi Round nibusise of applause. God bless you.